Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwi la eYitonga ngomhla ka-12 November. Namhlanje-ke guys, uZama sengathi impela uhlangane nembi la ithutha ngoba uke wabona uhlangothi likaBanele angakaze alibona empilweni yakhe. Ubemtshela kuBanele ukuthi hayi ngeke Zama, yabona lento eniyenzayo manje ukuthi nikhombe abantu besifazane ngey'bhamu nibathuse angihambisani neze mina nayo. Yingakho-ke ngizolwa ngize ngiphuke izandla ngilwela umndeni wakwaDladla. Wathi ayibo, weSanele awukhuzeke wena. Yabona nje njengoba nje ushaye uphinda kahle kahle kufana nanokuthi wena ushaye ubaba wami ongizalayo. Lo impela okufukamele la kulo muzi wakhe. Wathi lalela, ukuhlala kwami kulo muzi akubenefithi mina. Siyazi sonke ukuthi kubenefitha kubenefitha wena. Futhi mina ngeke ngize ngizwe ngani ukuthi ngenzeni. Umndeni wakoDladla ngisazowuvikela nithanda ningathandi. Wathi uZama hayibo, Banele, uyazizwa ukuthi uthini? Vele wena uhlanganiseni noMbali. uMbali kwakuyintombi kamfowenu uSanele. Wena uBanele ungakukhohlwa lokho. Wathi anginandaba. Ngithi mina lento engiyenzayo la ilungile. Ngisiza abantu abadinga usizo. Wake wazwaphi wona umuntu ukuthi ukhombe umuntu wesifazane ngesibhamu? Hhayi mina angihambisani nalokho. Futhi angidingi imvumo yakho wena Zama ukuthi ngithathe siphi isinqumo. Ngiyabavikela abantu bakaDladla. Waqeda wamshiya kanjalo. Wathi uthi weBanele, ngithi weBanele wabeyosithela guys uBanele. Kubonakala nje ukuthi umnyanyile uZama ngendlela emangalisayo emva kokumbona ukuthi kahle kahle udlalela ithimu enjani. Guys, uhambile-ke waNtanzi. NoNtanzi-ke bekade enokuphoxeka ukuthi beseyitshela ukuthi uyitholele inyamazane e-strong, ekhuliswe laphaya koMagwaza, ezomane nje athi methi kuyo gxuma ebese ithi kangakanani. Kanti akabuzanga elangeni. Uthe yazi wena mfana, bengitshela ukuthi usunomgogodla, ukhulile indoda, kodwa ngiyakubona ukuthi hayi cha, bengidlala nje ngesikhathi bengicabanga kanjalo. Wathi cha, Ntanzi ungangizwa kabi, mina lento engiyishoyo ukuthi angisebenzisani nalo mqondo eniwuthathayo manje ukuthi nihlukumeze abantu bomphakathi, ngiyisho ngoba vele ayilunganga. Hawu ungangizwa kabi, angixabene nawe. Wathi hhayi cha mfana, ngifuna wazi ukuthi konke lokhu engikwenzayo mina ngiqhuba ibhizinisi nje kuphela. Yinto ekade ngaqala ukuyenza le. Wathi ukuhlukumeza abantu? Wathi cha, akusikona ukuhlukumeza abantu la. Wathi Ntanzi wena uyidingile imali, unayo yonke into oyifunayo emhlabeni. Unamabhizinisi akunika imali, umuzi oyisithabathaba, buka igceke lakho lingakanani. Uqonda ukungitshela ukuthi le mali ye-protection fee usayidinga nayo noma nje unomhobholo? Hayi bo, wamane wathi Ntanzi wemfana, ukhumbule wena ukuthi kunomzukulu wami ozayo la, oyindodana yakho noma oyindodakazi yakho. Uqonda ungitshela ukuthi lo mzukulu wami uzodla iy'ngqoqo zey'londa wehlise ngamafinyila? Yikona lokho ngitshela kona? Wathi cha, eyami ingane mina ngeke izilambe, kodwa into engiyaziyo iyodwa ukuthi angifuni ingane yami ikhule ngemali yegazi ney'nyembezi. Hayibo guys, wabona uNtanzi ukuthi no man, yabo lo mfana impela akakhuliswanga uyena, akafani njengophinda. Phela uPhinda umunce wonke udoti kaNtanzi ngoba vele ukhulele kaNtanzi. Yabona-ke manje uyayiveza uBanele ukuthi uwuMagwaza yena. Hhayi, akancenge lutho laphaya kuNtanzi. Phinde futhi wamshiya kanjalo elenga uNtanzi, wangafuna nanokuthi alokhu eqhubeka emncenga. Guys, hhayi uBanele wenza one, hhayi two. Hhayi-ke guys, uBanele-ke uphinde waphindela koDladla phela eyobheka ukuthi ngabe ibhizinisi leli elisha abalivulile lokudayisa emgaqweni lisaqhuba kahle yini na. Kodwa-ke ube nokuphoxeka mefica ukuthi eyi cha, sengathi abayanga nhlobo ukuyodayisa namhlanje. Wamane waya endlini eyobabuza ukuthi kungani bengayanga ukuyodayisa. Bena bey'tshela ukuthi-ke hlampe basaba ukuthi uphinde uzophinda futhi abaharase, kodwa-ke bashilo ukuthi cha, thina sihleli ngoba ubaba wale khaya uDladla uthe asingaphumi namhlanje ngoba phela izolo kumane nje kwaba nenkinga sithi siphumile. Wase washo-ke ukuthi cha, ningakhathazeki, qhubekani nina niyodayisa lapha emgaqweni, ngizonigada mina. Ubaba uDladla akumelanga ukuthi oze kube uyena ophumayo uyonigada mina, ngizonigada nje, kuzoba umsebenzi wami loyo. Hayibo guys, uBanele usebenza extra time for umndeni wakoDladla manje. Useyilento le umfowabo uSanele akade ayefuna ukuthi ayenzele uMbali. Angazi-ke ukuthi yini esimphushayo-ke kangaka ukuthi ngampela agcine siba nozwelo nothando olungaka kumndeni wakoDladla, but asithembe-ke ukuthi-ke konke
usezokubona manje ngendlela ekumele ngabe ukubona ngayo. Hlampe agcine esebuyele emuva, usanele wangampela abuyele-ke ekhaya azoqhuba phela uthando lwakhe benombali, gcine sebeshada. Okwakudaliwe nje kufezeke, hhayi le nto yokuthi antshontshe impilo yomunye ngoba uzama lo kade mbuyele vele usembonile ukuthi uyinhloboni kapende. But-ke ingane mekuwukuthi-ke eyakhe ubanele obviously nosanele kuzomele enze okufanele mebuyile ayikhulise ingane athathe njengokuthi ingane yakhe. Guys, asazi iyozala nkomoni kodwa siyobona ukuthi iyophetha kanjani le ndaba le. Akupheli-ke lapho, le komagwaza. Guys, kunzima-ke sengathi u-Ayanda useyaphenduka-ke umuntu ogalavantayo. Kade-ke bebhizi bempanisha bethi akaklini indlu yonke ayifresh icwebezele kube ngathi uyibuka esibukweni mawubuka phansi laphaya kuma-tiles. Ukwenzile ku-girl kodwa engxamile ebalisa ngokuthi sengathi abamthandisisi kahle laphaya komagwaza abathanda abafana kuphela. Hhayi-ke uzamile uNokwanda ukuthi ambonise umntwana ukuthi cha, bazama nje ukuthi bakwenze ube intombazane ekhuthele, hhayi ngoba nakhu bekuzonda. Kodwa-ke uyena ubesho ukuthi cha, labantu laba abangithandisisi nje ngathi ngisejele. Uhambile-ke wayopheka wenza konke ezama phela ukuthi bambuyisele ifoni yakhe ngoba bese bemthathele ngisho ifoni. Umfana-ke lo wakodladla omncane kuthiwa uLungelo mnamathele ku-Ayanda ngathi uChappies. Sekuyena-ke u-Ayanda abhodlela kuyena asho konke akwenzakalayo laphaya ekhaya kubo okungamphathi kahle. Hhayi impela umfana ube ngathi uya-understand-a bese u-Ayanda ebona sengathi umuntu omthanda kakhulu emhlabeni uyena uLungelo kunomndeni wakhe. Ushilo kumfana ukuthi kunephathi abazoba beya kuyona namhlanje kodwa-ke u-Ayanda ubengabazi ukuya ngoba uyazi ukuthi ekhaya kuba bamvumeli ukuthi agalavante. Ugeli-ke guys, umane nje wabo ukubona ukuthi umndeni wakhe usulele ebusuku weqa wagaxa isikhwama sakhe esincane wagqoka i-stomach out waphuma ngesango. Guys, bahambile-ke bayogruva noLungelo kwaze kwacishe ukuba sebusuku impela ngoba ubuye edakiwe. uLungelo wangabe samgodukisa ngisho ekhaya komagwaza wamyisa le kodladla. Uthe mengena ekamereni likaLungelo wamane wadedela umphalazi ugirl wagcwala indlu. Yeyi! Makhumalume kayibona le ndaba le, hhayi lo mntwana, hhayi uzolitheza olunenkume, I tell you. Guys, hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Ugirl sengathi uke wahlambuluka kuyena futhi uLungelo ukuthi uyamnyanya unina uMakhumalo. Usho kahle ukuthi yabo loya mfazi uyanginyanyisa, ngiyamzonda. Cabanga guys, uzofike nje ulethe ingane emhlabeni bese isikhulile usikhulise kanzima uvuka nayo. Yeyi, uyi-single parent, uyise ngasekho ebese ekugcineni ithi iyakuzonda. Ikuzonda nje uyibekele uphahla phezu kwekhanda layo, wayisa esikoleni esiphezulu, ifundile manje. Uthengela iy'mpahla, wayifida nasesiswini, kodwa ekugcineni izokhipha amazwi abuhlungu kangaka iwakhipha kumngani wayo. Guys, ingane zanamhlanje azinawo udanki. Aphela lapho ngamazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwi